Ngiyabingelela kubo bonke abangenayo. Nibalulekile bazalwane. uNkulunkulu wethu uyakuthanda egameni likaJesu. Haleluya. Sekuzosheka kule ndawo bangcwele. Siyambonga ke uNkulunkulu. Ngicela ukushiyela uMC egameni likaJesu. Amen. Hayi, haleluya. Awesale uJesu zanenkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Asale uJesu zanenkulu sisemthweni weekend. Asale uJesu zanenkulu manyole. Asale uJesu zanenkulu. Awuthinte seduze kwakho uthinte amabili abathathu uJesu makhelwane. Wenze kahle wafika uzobusiseka. The Lord is good. Tosana amayone gesina
Hallelujah. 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 Praise be to God. Alibonge igama likaJesu. Amen. Alibonge igama likaJesu ophila kuzele phakade. Amen. Omi phambi kwenu umama uHlongwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha umntwana kaNkulunkulu othengwe ngegazi likaJesu. Amen. Othethelelwa izono usuku nosuku because endleleni ngiyona usuku nosuku but uNkulunkulu uma ngiza kuye uyangithethelela. Alibonge igama likaJesu. So ngiyahamba bazalwane endleleni yokukholwa nginokusaba nokuthuthumela uNkulunkulu ophezu kwakho konke. Ayibonge inkosi. Siyaxolisa bazalwane ukufika late egameni likaJesu. Siyezwa ukuthi hayi ukhona umoya engcwele kule ndawo. Ayibonge inkosi. Ithi inhliziyo yami ngithi khona umoya ongcwele. Umoya weqiniso uyathulisa yonke imisitho emisweni. Hallelujah. Ake ngibona abantu abathi ekuseni ayifile ithulisa. Amen. Yonke imisindo esenhlizweni uyayithulisa. Ayibonge inkosi. Nevelo ibisiyabulalela. Ayibonge inkosi. Namadimoni futhi abaseyathoba. Umasathoba umoya ongcwele. Ithi mina ukhona umoya ongcwele. Umoya weqiniso uyathulisa yonke imisitho enhlizweni. Thobeka sicela uzosivulela ngomkhuleko uMiss Big Gumede egameni likaJesu. Oh okay kuthiwa bawu2 uMiss Big Gumede noMrs Nkosi. Ngiyacela beze ngaphambili egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ngizolibonga mina
you, Jesus. Amen. Ujesu
enibabona ohlelweni njengoba kubhaliwe ngibambisene noma Mhlongwane ngokusiza abazalwane ngoNkulunkulu sizolibamba nje uhlelo sihambe nalo siphuthuma nanesikhathi ke bazalwane basenhlizweni yami ikhona lento engisho ukuthi uma ngabe usukhona empilweni yakho akusadingeki ngezinto ezokusiza ngoba into ewuthethile wena usizo vele hayi kodwa kushaya ngathi uyakhona kodwa kukhona. Amen. Ayibasiza basenze ngathi bayakholwa kodwa isiza abakholwayo. Amen. Oh yes. Usho njalo mangabe sisafunda uthi wahamba ngamandla nawo sizosho njalo unyaka usaqala sithi hamba ngalawo mandla onawo. Letha bishiwo empizweni iqashile ibona isiphelelwa amandla ngokubona impi ihlasela ibona ingafanelekile kodwa ingelo sithunyelwa kuyona uGidiyoni izotshela ukuthi wena oyibona udelelekile uwena impela. Kanjani mina nginjena uthi uNkulunkulu ngalawo mandla sizosho njalo hamba ngalawo mandla nawo bakhona omama. Ngicela ukubingelela omama ntombazane omama bonke ngicela ukwamukela nobaba abasisapothayo njalo ey'nkonzweni zethu zomama abazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizodedela ozokwamukela owumisi zethu Mkhize ngiyabonga. Ngiyamthanda kakhulu uJesu ohamba nami endleleni. Kuthiwa ngizokwamukela ke bazalwane. Uvela ulandele imililo abantu abashisayo kanti wena. Kodwa impilo ngempilo bazalwane. So bazalwana kuningi nje ngizokusho ngizothi nje ngiyabingelela ngicela ukubingelela omama. Ngibingelele uMamdlelo phakathi kwethu. Ngibingelele bonke abazalwane abathe badela konke beze ekhoneni kaNkulunkulu. Bazalwane ngiyamthembisa we will never be the same again. Umusa ufike kuNkulunkulu izinto azibesafana. Mina ngiyamuzwa usekukhona. Angazi ngani mina ngimzwe ngena la. Ngathi uNkulunkulu ukhona. Show me the presence of the Lord is here. So bazalwane ngisho njalo ke kuseni ngithi nje khululekani. Khululekani sekhaya. Kuvuka ukuthi uMose umebona umlilo isihlahla sisha. Uyasondela uMose esihlahleni. Ufuna ukubona ukuthi yini lesihlahla sishe singapheli. Uthi uNkulunkulu mayesesondela uthi akakhumule imbadada. Yazi ke bazalwane ukuthi icathulo
ekhaya into yokuqala ukhulula icathulo ukuze uzizwe ukuthi ukhululekile. Nami ngizothi nje khululekani noma ngabe yini osuke nayo endlini eyimbadada kuwena. Yitshinge manje ukuthi uzokwazi ukwamukela lokhu uNkulunkulu akuhlelele khona. Kukhona akuhlelele khona. Awusuka ekhaya weza la uzochitha isikhathi. Ukubizile, you were invited. Une-invitation wena ukuba kule ndawo so that uNkulunkulu ezokwenza umsebenzi wakhe. Ngiyanamukela nonke bazalwane uNkulunkulu sengathi engafeza icebo lakhe ngale nkonzo ngoba akukho akawadla amandla omuntu. Ziningi izinto engabe siyazenza emakhaya bathi sishiyile seza kule ndawo. So uNkulunkulu anibusise bazalwane, ni-enjoye, nikhohle, asikhohle konke nje. Sithi kube semahlanyeni. Kube semahlanyeni noma ngabe yini ofuna ukuyenza makuthi yima ngekhanda ube ngekhanda. Makuthi jikijela ikhothi ujikijela ubhekele vele sizokhuleka makuthi nje yani ukhuleke nje. Ukhuleke kusekhaya Nkosi yomusa imbusise amen. Enhlizweni yami kuvuka umhlabelelo othi uyasondla. Azigcine. Umelusi. Siyamazi. Amen. Uyodlana. Lingasekho ithemba. Uthemba uyiplanile impilo yakho wena ngokwazi kwakho. Yangathi usahamba ngendlela yona oplane ngayo. Kodwa ihambe exactly ngendlela yena ayiplana ngayo ungakazijiki. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Uyenzeka impilo uyidwebe ngemephi yakho. Ivele ingahambi ngendlela oyidwebe ngayo. Kodwa ngicela ukutshela ukuthi indlela ehamba ngayo indlela exactly eyadwetshwa ngayo ungakazalwa nozalo. Wagazi kusasesibelethweni. Amen. Into eyenza ibandla lichitheke uma sekuvuka izimo ukuthi abantu abazi ukuthi baziwa bengakazali. Bona impilo abaqala ukuyibona sebevula amehlo. Abazi ukuthi impilo yabo ayiqalanga sebevula amehlo. Hallelujah. Hallelujah. Ngithindwa ubufakazi. Uma ngathula obami ngasa kuze kuphinde kuze. Kodwa
okuyisiyani sincane. Akusaphumi ngishizi ngoba emoyeni wakho uthofa. Hallelujah. Nikhona bomama. Ngicela uNkulunkulu enikhuthule. Yazi lezi nyembezi ezikhala njalo. Akusona lezi zinto ezenzekile. Aninakho ukuthula. Aninakho ukuthula. Lezi nyembezi ezikhalayo akusizona zokuthi ingane zakhe isebenzi. Inkinga yakho awunakho ukuthula. Yini ungenakho ukuthula ngoba usaba ukuthi abantu bayahleka. Ngoba into eyenza umuntu angabi nakho ukuthula ileli bridge lokuhleka. Ngifuna ukutshela namhlanje ukuthi usasaba ibridge lokuhleka awakakhona. Usafuna ukuqala phansi. Ngoba impumelelo isebridge lokuhleka. Ukuthula usebridge lokuhleka. Wathi wawina ibridge lokuhleka, uyephisa emoyeni. Lalela into yokuhleka yenzeki kuwena ngoba yazi ukuhleka ngisho umfelokazi afeke indoda. Abantu bayahleka. Umusa sabuhleka. Umusa sabuhleka. Angiqondile bazalwane ukudla isikhathi. Kodwa bekufuna ukuthi namhlanje njengokeni ngithi hamba ngokuthula. Hamba ngokuthula. Ufundile wafunda iminyaka waze waphinde wafunda. Umsebenzi awutholi. Lento yakho ngokuthi usunengxokozelo. Hamba ngokuthula namhlanje mhlawumbe umsebenzi wakho uba ngengxokozelo. Esemoyeni wakho ngoba mamdlela. Siyinkinga isibusiso noma inhlanhla ezofika kumuntu enengxokozelo emoyeni. Inkinga inhlanhla ezofika kumuntu engapholile emoyeni. Ngani ngokulwa ngayo. Ayisebenzise njengendlela yokukolota. Athe uNkulunkulu singeke ngishukuma endleleni yokukolota. Uma ngase ngifuna umshado ngingxokozelo nginje. Bakuvelela abangashadile. Hallelujah. Uma ngingawuthola nje kusenje emoyeni wami ngisashiywe ngaphinde ngashiywa. Base bakuvelela abangashadile. Nginengxokozelo. Ngisebenzisa isibusiso ngendlela wrong. Ngishadile impela kodwa ngisabhalisela ama-ex. Ngoba ngipholile. Wemuntu omusha kusane-ex awukapholi. Uma usenomuntu obiza nge-ex awukapholi. Wemuntu omusha osindisiwe. Ukhona umuntu omusha osindisiwe. Hallelujah. Uma umuntu omusha osindisiwe usanomuntu obiza nge-ex. Noma ungathola umshado. Awukakapholi. Hallelujah. Ngizothi namhlanje hamba ngamandla nawe. Kodwa kubaleke kakhulu ukuhamba unokuthula. Yazi umuntu onokuthula ke umuzwe balisi. Umuntu onokuthula ke umuzwe khuluma into eyizona. Yes. Fika umhlawulo wama-ex. Bahamba nawo bangene emshadweni. Ngicela ozosipha abazalwane izilomnikelo. Masithole. Amen. Uyazondla. Thank you, Jesus. Ngizocela
bangibisele incwadi kwabaseKorinte besibili lapha na9 sofunda amavesana nje ambalwa siqale ku5 6 7 8 ngoba kuzokushinya yena phela kule message ufanele abangene bayithole kancane. Amen. Wena Nkosi uyazi, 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 wena Nkosi uyazi. Chapter 9, uqala ukufunda kuverse 5. Hallelujah. Ufundela kanjena-ke egameni lenkosi. Ngalokho-ke bengithi kudingeka ukuba nincenge abadalwane ukuba bandulele ukuza kini, balungiselele ngaphambili isipho senu esathenjiswa ngabaphambili. Sona sihlala silungisiwe, sibe njengesesibusiso, singabi njengesokuncishana. Kepha nakhu ohlanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Lowo nalowo uyanikele njengalokho asikhethele khona enhliziyweni, ungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyakuthanda onikela ethokoza. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame, ukuze kuthi ninokwanele onke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle. Haleluya. Njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza wapha abampofu ukulunga kwakhe, kuhlala kuze kube phakade. Amen. Amen bangcwele. Ngifisa ukubingelela uMamundlela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bese ngibingelela omama egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha nabasha lododana. Amen bangcwele. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Angisashongo ngingu-Eli wakwaSithole ogane kaDlamini la esikhawini. Umthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngimuhle nje ingoba ngangezwa uJehova. Oh Jesus. Amen bangcwele. Bayakubheka abantu ngelinye, angishumayeli kodwa bayakubheka abantu ngelinye ilanga, bazisa indlela zakho zokubi, kodwa uNkulunkulu ebesekuhlanza ube muhle njalo ngoba umhleli ukubuye. Nkosi umsuse bangcwele. Ngifisa ukusho ukuthi asisawanaka ameva esiwanyathelapho ngoba ukhona yena opholisa amanxeba. Amen bangcwele. Kafushane nje ngifuna ukwendulela le ndaba ukuthi ngiyamthanda obazalwane. Abazalwane uma kuzonikelwa bayacomplaina abazalwane, bayacomplaina zonke inkonzo, bayacomplaina abazalwane. Uma kuzonikelwa bayacomplaina. Kodwa ngifisa ukusho namhlanje ukuthi inkosi uJesu uyasincenga ukuthi sinikele. Ukunikela abazalwane abakuqonda abantu. Uma unenkinga ufonela uMamundlela. Mamundlela la umntana enqasha lapha.
osomsimbusise lapho umntana megula lapha usho noma yini uma sekufanele kunika akhuleke uMamudlela ngoba uMamudlela into anikwele yona uyizwi kaNkulunkulu nokusebenzela thina bantu esizigqila zikaSathane esingafuni ukulalela noma ngashumayela ebusuku noma ngafaka i-VPN akasiyeke lokho engifisa ukusho kakhulu akekho umuntu ophoqiwe ukunikela into yokuqala leyo abaphoqiwe abazalwane ngokunikela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha kodwa lithi iBhayibheli nikela ngesihle ukuze wemukeliswe okucelayo nokudingayo bese lithi-ke wena opha kancane uzophinde futhi uthole nawe kancane ake sifundeni abangokuphana nokuthandana ngifisa ukusho ukuthi umnikelo nokuqonda kahle ukuthi uyakubala kodwa okukhulu kakhulu isibusiso esababamkhulu esawonke umuntu esesizukulwane kodwa uma usikhipha ngothando amen bangcwele angazikhipha ngiyazwakala yini uma usikhipha ngothando asifundeni umnikelo wabangcwele ngiyabheka ngelinye ilanga kule nkonzo engikiyo ngeke ngisho ngegama namhlanje kunomunye umama onezimali zakhe ngiyacebisa ukudla isikhathi kodwa ngifisa ukuya kulaba bantu uJehova babusisile ukuthi banonya kanjani uma unikelwa kuleya nkonzo yakithi kunobhaskidi ohamba nje umuntu ngayedwa efana manje ngiyabheka uma ebonile ukuthi ufaka uzuka ubona ukuthi emalini eningi kodwa ubhekele ucela uzuka uNkulunkulu ubhala isinengiso ngoba unakho kodwa manje ngoba ubonile ukuthi uma sithole unikele into engekho nama ngifuna into engekho kodwa namhlanje iBhayibheli lithi sizovuna ngendlela esinikele ngayo Mighty Jesus. inkosi omsimbusise bangcwele siyanikela-ke bangcwele ngicela ukuqala nginikele kuqala ukuze ngikhombise abangcwele ukuthi cha siyanikela ngesihle wabangcwele noma ngabe uyibolekile uzoyiphindisela noma ngabe uyibolekile uzoyiphindisela kodwa uma kusuka kuwe eyimbusiso zizovama njengoba uma sithole bangcwele angisitholanga isikhathi sobufakazi mina ngoba uMamudlela uthathe wangibeka lapha etafuleni hhayi kuyasiza ukuma phambi kwabantu kodwa ngathi hawu ukuthi uJesu ngasala mina kodwa